Yazi lo mshado kaKhuzani noma ngabe muphi umuntu owumlandeli kaMaskandi bekufanele lo mshado lo uvule elinye ipage elisha empilweni yanoma yimuphi nje umlandeli kaMaskandi ukuthi ukuthuka umculi umhlambalaza umbiza ngazo zonke izinto akusizi muntu, akusizi lutho. Mhlawumbe kungamlimaza umculi mentally, umculi kumlimaze mentally and psychologically or even emotional. Kodwa wena mthuki ayikho into eyizuzayo ngokuhlambalaza nangokuthuka. Kunenhlamba, ngifisa ukwenza isibonelo ngaye nje uKhuzani. Kunenhlamba kade inokusetshenziswa ukuthukwa yena uKhuzani ngaleyo nhlamba angizukuyisho. Ngesabela ke izingane zakhe ngoba ngibonile ukuthi seyikhulile. Lona lokho okuncane kufana kakhulu noma wakho lokho okuncane. Isiphongo ngisibona ukuthi sikayise kodwa nje ubuso bukamama. Ah, ngoba ingane namhlanje seyiphatha amafoni futhi zingena ko TikTok ingane namhlanje. Noma ngabe ingane kaKhuzana ayinawo ku TikTok. Ayinawo futhi mhlawumbe uFacebook. Kodwa kuzokwenzeka ingane yaKhuzana mhlawumbe esikoleni noma iyadlala nje nezinye ingane bese kuba khona ingane edlala ivideo yami noma yakho lapho khona mina noma wena ngithuka uKhuzani ngimbiza ngenhlamba engisaba nokuyisho la ngithi uKhuzani uwukuthi ngoba yonke lento yadishiwe ukuthi uKhuzani unenhliziyo embi hey unomona leyo nto leyo iprovekile lapha loya mshado loya it proved ukuthi yonke lento adishiwe ngoKhuzane amanga ngoba akekho umuntu onenhliziyo embi nonomona nonomhawu ongahanjelwa abantu abangaka. Ngeke kuze kwenzeke abantu abangaka behambele umuntu onomona nonenhliziyo embi, angeke. Ngisho abaculi imbala bebecwele lapha abaculi ukukhomba ukuthi abaculi bakamaskandi, futhi ngiyafisa abaculi bakamaskandi angathi bengaba munye ongaboni ngasolinye nomunye bakulungise nje impela manje, ngoba abaculi bakamaskandi sebeyinto enkulu. Kunengxenye enkulu edlalwa umaskandi, umculo kamaskandi empilweni zabantu. Kunomuntu odlala umaskandi esuka eGoli eziyongena eNatal, eyongena eKhe phakathi ePort Shepstone, efika elokhu edlala umaskandi, okusho ukuthi khona into umaskandi oyenzayo. Umaskandi brings ihappiness mhlawumbe kulo muntu lo nje nayo yonke into. So just imagine ubiza uKhuzani ngenhlambi ethize kwivideo bese leyo video ibonwe ingane yakhe. Ake ngenze isibonelo, uthi wena uKhuzani isitabane, benza nje sibone njengoba eganiwe nje namhlanje nezingane zimbili, yonke le mfishi imfishi eyikhulunywa, hey unenyoka, hey lo muntu lona akanantombi lona, hey kwasha kwacima. Ngifuna ukusho into eningi kodwa leyo nto iproveke wrong. Mawusubuka leyo nto yabona makuthiwa udeke itafula phambi kwezitha zami, leyo nto besihlale siyifunda eBhayibhelini noma siyithandaza ezikoleni, sasithandaza uyena owendlala isithebe sami phambi kwezitha zami. Hayi, sikubone ngamehlo lapho uNkulunkulu ethatha isithebe somusa esendlala phambi kwezitha zikaKhuzani. Mhlambe nami ngesinye sazo, mhlambe nawe ngesinye sazo. Kodwa ukuthuka, uma ngathiwa uthuka uSminoff, uzuzani ngokuthuka uSminoff? Uma uthuka uDuyaza, yini oyizuzayo ngokuthuka uDuyaza? Uzuzani ngokuthuka uMenzi? Uzuzani ngokuthuka umzukulu? Yini oyizuzayo ukumhlambalaza, ushaya umkhulungwane, umkhonkothe umculi kaMaskandi, wenza ivideo ukhonkotha, ugxibha, ugxeka umculi kaMaskandi? Wena utholani ngalokho? Yini oyizuzayo? Uzuza ama likes, enzani ama likes empilweni yomuntu? Uzuza ama comments, enzani ama comments empilweni yomuntu? Bengifisa noma ubani manje akhule mentally, akhule, because manje uyabona ngicabanga ukuthi bonke abantu akade bethi uKhuzane unomona, uKhuzane uyilokhu, besho lenhlamba ade beyisho leyanto, uma beyibuka loyamshado yonke leyanto kusukela uqala loyamshado loyana, la bantu they felt surprised, sheepish, frustrated, ngoba kade bengayilindele leyanto leyana ukuthi ingenzeka. Angazi ukuthi bazithole sebe sebeshawa induku akade bengayilindele, ngoba wonke umuntu kade ebuza ukuthi hayi bo, lo muntu lona, abanye bethu usindaphi, uyabo? Kodwa lo muntu wenza izinto zakhe secretly, wazenza nangenhlonipho nangezizotha, wasezoqhamukisa nje igolide phakathi komuzwa kube emandaba, uthatha igolide la kalilande khona kwaMathenjwa, wazolithi ze. Phakathi komuzi esifisela wonke umuntu owumculi kaMaskandi nowumlandeli kaMaskandi, ngoba ngithi bekufanele sifunde kulesi sigameko sikaKhuzani ukuthi njengoba uKhuzani esinelwe kahle kangaka umshado endumi osekude futhi kuphela nje ngisho engqondweni zabantu, nami nawe asikufisi okuhle phakathi kwamagceke okhokho bethu. Muhle kabi, yazi mina ubaba wakwathi silapha ehlathini kwagwala sikhanda isihliphi sikhuluma sathela phekwenyoka, ngathi le nyoka uyayenze njani, kodwa ngathi kwakuyimamba inuka phu, inuka phu. Sisihamba nje sihambe sigawula igxobo sikasathela pheka, angazi noma yayishawa umuntu noma, kodwa yayisinuka ikhomba ukuthi sibolile. Wathi ubaba, wangikhumbuza into engayizwa sengiyiNazaretha ukuthi yathi inkosi yamaNazaretha entweni wobheka into enhle, ungayibheki into embi, oyiyeka into embi ngoba ngeke kusize ngalutho. Wathi baba, kodwa uyasibona isikhumba sale nyoka sihle kanjani? Esho isibolile ubaba, wathi uyasibona isikhumba ukuthi sihle kanjani isikhumba sayo. Isikwazi wathi ungaphika ukuthi imambi iyabulala njengoba uyibona inhle, ibolile la ngaphansi, iphuza impukane ezihlaza. Ubaba ngikhombisa isikhumba, wathi asibona ukuthi isikhumba sayo sihle kanjani. So kubalekile ukuthi entweni buka into enhle, ayibuka into embi, buka into enhle. Yabona lento enziwa uKhuzani, umlando nje lo usekude kabi ucima, ngoba ngisho awucabanga kuthiwa nangu uMpumpu, uMpumpu ubuka ivideo yami noma yakho ngithuka mina igcokama elisha, ngilithuka ngenhlamba sonke, yabo. Kwenzani kule ngane psychologically, emotionally, mentally? Kwenzani lokho enganeni? Wena mangase kuthiwa wena uthukwa igcokama lithuka wena, uzi liziwe ingane yakho igcokama lithuka wena, ingane yakho ngeke nilimale, ngoba ingane sesizobabuza nina manje, ma yini isitabane? Achaze umuntu onje ozaleke kanje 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 kanje. Hawu, baba, uyilokho yabuza lobo buhlungu lobo. Hayi, akasikho lokho ba ukusho bani? Hayi, ngibona ivideo. Noma uma wayo engazama ngayo yonke indlela ukuba articulate ayichazele ingane, kodwa ngeke sisuke lesithombe mayibona uyise uthi ubaba uyisitabane. Mhlambe lokho kophela. Uyabona manje usuwenza umonakalo omngakanani wena uwedwa nje. Mina angazi, mhlawumbe bakhona abathola imali ngokukhonkotha abaculi bakaMaskandi, ngoba umculo kaMaskandi uyamlimaza. Kufana noma ngaba umthandi, mayingena estage asikho isidingo sokumbhuwisha, noma ngaba kuse noma ngabe umculo wayiphika igender, asikho isidingo sokuthi manje umbhuwishe wena noma ukhombisa ukuthi akaphume, ngoba lo muntu uzobe eze stage nje uzama isinkwa sengane zakhe nesinkwa sakubo ukuthi ekhaya kubo kudliwe. Manje wena mawuqhamuka necriticism, wenza ama gesture akhombisa ugesticulator, uzama manje wena with your lugubrious face ukuthi lo muntu lona akasuke lapha estage, awumfuni, animfuni nina. Lo muntu uyamlimaza, uyamlimaza. Mina bengizothi ukuba kuya ngami, instead of criticizing abaculi, ake sibasupporteni manje abaculi. Xa ubonile insizwa oJumbo ebhince, hayi, yazi uJumbo wothi usindiswe kamnandi uJumbo, yazi uJumbo usindiswe kamnandi, usindiswe lento engithandayo, engicabanga ukuthi ngisho inkosi uJesu ayikhonzayo iyayithanda lento enziwe uJumbo, ngoba inkosi uJesu yayidla impela ngisho nanabantu abangayigezile izandla. Bayibuza bathi, "Why udle nabantu abangayigezile izandla wena abanezandla enshina?" Wathi, "Lokho ongena ngomlomo akumngcolisa umuntu, kodwa lokho enikwenzayo nokuthakatha nokuhlobonga nokuphinga yikhona okungcolisa umuntu." Ezama ukubakhipha kulento yokubukela abanye abantu angathi, uyabona, kunabantu abangakholwa abanganje endlini esonto kodwa bayongena ezulwini. Ngiyakutshela, abathandaza ngisho ukuthandaza ngeenhliziyo zabo ezinhle bayombona uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo. Khona incwadi kaJeremiya ethi inhliziyo iyakhohlisa, yonakele, ubani ongayaziyo na? Ithi, "Mina Jehova ngihlola inhliziyo, ngize ngilinge ezibilini, ngize ngiphe yilona lo njengokulotshiweyo kwemisebenzi yakhe." uNkulunkulu akabuki ukuthi unelunda, unemali, unani, unani, ubuka la inhliziyo. Kunabantu othothi unemali kodwa futhi unenhliziyo enhle. Uyabo yini? Ngoba uNkulunkulu ngeke phela efake wena ngokuthi uyesontweni wena esonto kodwa ubunenhliziyo ephethe izimpethu engathetheleli. But inkulumo yambisa ekuthenini aka nani enijwayele ukushaya umkhulungwane nithuka abaculi. Noma ngabe ubona ifollowing, usanganiswa ifollowing. Ake nikiyeke ukuthuka abaculi bakaMaskandi manje bafowethu. Mawungamfuni kugcine kuwe lokho. Hayi ukuthi uzenza ivideo noma uyokhomenta umhlambalaze epost omculo kaMaskandi, wena bese uyamphoxa lapha, omunye eze kuphendule ngenhlamba. Yini bafowethu ufaka umuno ngaphansi kumculo kaMaskandi ethi uyaminca, ukhipha ufaka emlonyeni, athi uyawukhipha ufaka ehlweni, nifuna kuze kwenzekeni manje? Angithi ake sikhulu lento kaKhuzani nje, ake ikhulise noma ubani ozibiza ngom